Inkampani ehlinzeka ngemisebenzi yokulawulwa kwemfucuza edolobheni laseGoli iPick It Up isiqinisekise izakhamuzi ukuthi izinsiza zayo izoqhubeka nokusebenza kahle ngesikhathi samaholidi kaKhisimusi. Le nkampani iphinde yacela abasebenzi bayo ukuba baqhubeke nokusebenza ngempumelelo ukuze baqinisekise izindawo ezihlanzekile emphakathini edolobheni lonke phakathi nangemumva kwamaholidi. Sekukhuthazwa abasebenzi abaqoqa imfucuza ngaphansi kwamasipala waseJohannesburg ukuba baziphathe ngendlela efanele kulamaholidi kanciblinjane njengoba bazobe besebenza. Lokhu kushiwo ukhulumela lenkampani iPick It Up uMnumzane uMuzi Mkhwanazi noveze ukuthi abasebenzi bazovala usuku olulodwa kuusuku lukaKhisimusi. Full-time operations as per normal except on one day. Which is the 25th of December, which is a Wednesday. We won't be working on that day, and we are appealing to residents on whose collection date falls on a Wednesday to please keep their bins inside their properties. We'll only be able to collect those bins the following Wednesday. However, in all the holidays we'll be working, and we're appealing to residents who have excess waste to please dispose of such in our integrated waste management facilities, the address of which they can find website yethu. iPick It Up iphinde yanxusa ukusebenzisana okuhle phakathi komphakathi kanye nabasebenzi ukuqinisekisa ukuthi yonke imfucuza iqoqiwe ngesikhathi. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngise Deep Kloof.